Emhlabeni uyaqala uSasmithe Balaleli, igama lami nguSapina intokazi yakaNdlovu. Igama lami nguSapina intokazi yakaNdlovu. Isihloko somdlalo wethu sithi ngumenziwa. Umdlalo wethu unabadlali abathathu, uSithole, uMasokhulu kanye noMenziwa. Ngenxa yokuthi sinabalingisi abaningi, sikhethe ukuthi umdlalo wethu ube neziqephu ezimbili, lapho umdlali oyedwa uzolingiswa abalingiswa ababili. Ngakho abalingiswa bethu ngicela ukuthi bazazise. Sanibonani, igama lami nguSithemba Waphetha. Sanibonani, ngulungelo kaMampuru. Abasithole ke laba. Sanibonani, nguPhumelele Zondo. Sanibonani, uPhumlile Mdlovu. Abomasokhulu ke laba. Sanibonani, igama lami Mplela Wakanani. Igama lami nguNelithomsono. Abomenziwa ke laba. Igama lami nguNtombosibuso Mayela. Bese iphoyisa lethu kanye nomuntu ozosenzela imisiphi. You don't come around. See me in the wind. You don't take a chance. Kubasithole emfundweni Daniel. Yebo. Oh, angicela ngikusichaza kuqala. Ngingumenziwa. Bengicela ukukhuluma nomnumzana wekhaya. Ngicela ubambe kancane. Kodwa bani ufuna ukuthini kangaka? Amazi uthi ungumenziwa. Menziwa. Ngiyena sana menziwa mina. Udeni hello? Kunjani lo? Ngiyaphila lo. Ngabe siyazana? Angicabangi kanjalo kodwa mina ngimenziwa. Ngike ngakubona nakulolu hlelo lezentuthuko kumabonakude. Bengifuna ukukhuluma nawe. Okay. Ngabe ndoda ufuna ngisize ngani? Sizoxoxa mangifika kwakho lo. Hey, ngeke. Njengamanje ngiyabuza umhlangano ubaleke kakhulu lo. Angiboni ukuthi sikhona ukubona manje. Hayi, uzosima uye emhlanganweni kuzomela sokuhambe sesibonene. Kubaleke kakhulu lebefuna sixoxe. Sibonene. Yebo kunjalo. Bebe bani lona ukhulumayo? Nkosikazi, imhlobo. Uthi ungumenziwa. Menziwa. Menziwa wabo. Ngeke ngitshele nami nkosikazi ngoba nasi. Hayi bodeni, uyangithusa manje mawuthi uyamazi umuntu. Ngabe umuntu amsongela emsebenzini Nkosikazi, umuntu uyangithusa. Ngiyamtshela ukuthi semhlanganweni. Ungitshela ukuthi sisemhlanganweni, sesimbonile. asimlinde mhlawumbe khona. Hayi bo nkosikazi. Simlinde. Ngazi Ufunani? mhlawumbe uyamazi, mhlawumbe umuntu owahlangana naye lenze meeting. Ngesikahle la. Okay. Ring ring. Ring ring. Manje ngenze njani babe? Ngiphendule. Nkosikazi, nakubuye. Ring ring. Umuzi ukuthi uthini? Mhlawumbe isigebengu njeni. Awuba. Ring ring. Hello. Umenziwa futhi. Umenziwa. Usithole lo, ngabe uthuleleni manje? Uthuleleni Sithole? Yazi ukuthi uzosifaka enkingeni yalento eshona. Ngiyangithusa. Sithole ukhona. Ya, khona. Ngicela ukuthi sibonane ke. Into engaxwayisa ngayo nje ukuthi ungafonela amaphoyisa ungatsheli nomakhelwane ukuthi ngezi. Bamba kanjalo ndoda ngiyezwa manje. Ayibodela. Uyamazi lo muntu. Angeke lokho akufonela uthathe inombolo yakho. Ngithe angazi ukuthi uyafona, uyasithusa. Uthi sikufonela amaphoyisa, singitshela ukuthi umakhelwane usuyenza. Shuthi khona into owayenza, ngeke umuntu avela afone nje. Nkosikazi, ngithe angikazi menziwa manje. Ngiyaxolisa baba, musaphelele ukuthetha kahle ngolaka. Kodwa ngithi cabangisisa kahle, akekho yini ngempela umuntu wena owakwazi ukuzisana naye emhlanganweni yenu. Ngoba phela nihlezi ngixabana. Sithando sami. Ngabe kunomuntu? Ngabe ngiyazi. Yabona lo? Uyinkosi, ngiyakutshela. Manje senze njani? Uyasithusa. Uthi singafonela amaphoyisa. Fonela amaphoyisa. Nawe yibe indoda-ke, qina, musuku lokhu usaba, hawu.
isikhathi sokuthi kube isicebu sesibili. Siyabona manje ukuthi uMasokhulu akatheli kahle. Ubona ngathi uSithole uyamkhohlisa, uyamazi lo menziwa. Ake sibone ukuthi lo menziwa lo osoloku ebelesele ethuyeza ngabe uyisigebengu noma ngabe umuntu esizele omsulwa nje. Nasi isicebu sesibili. Hayi, baba fonela amaphoyisa baba. Nkosikazi angisayizwa kahle. Wanele khathele kusobela umuntu engamazi emzini wami. Fonela amaphoyisa. Sisho nje sihambe futhi siphume nje la endlini hayi baba. Mina sekuthukile kakhulu baba. Baba sekuthukile manje. Sekuthukile manje lo muntu lo. Ngiyavuma ukuthi umuntu azongisongela emzini wami. Angeke. Hayi baba kulungana nje kusele sihambe nje baba. Sebenza kanzima siyayikhala. Hayi. Abantu bayasongela. Nangu ngoba phela sesivele ema-television. Hawu ngeke. Abantu abamnyama bafuna ukubona uphumelele. Baba mina ngishona. Hawu ngeke, hawu ngeke. Baba yenza yini manje? Sashayela amaphoyisa ucingo. Station samaphoyisa ngakusiza. Sawubona. Yebo. Ninjani? Siyaphila njani? Hayi thina siphila kancane ngala ekhaya. Yini inkinga? Nginomuntu uyangisongela angishayela iy'ncingo. Angibuzwa nokuthi uthini. Wena umenzeni lo muntu? Angibenzanga lutho. Ngiyahlala mina ngizoxosha ucingo ngithi ngishayela ucingo. Ngazi ukuthi lo muntu ngibenzele. Bese ngicela ikheli baba sela sokubheka uthando lolu lapha. Okay, kusenamba 22 eCourtine Avenue, eMbili. Ngiyothumela amaphoyisa azoza manje baba siyabona. Shesha. So fonelile sikwenza baba. Angikushayela ucingo. Sindowani-ke lo. Umsinde baba. Ayisekuwona amaphoyisa baba. Akuveli ukuthi yilo. Udenza ngalana. Yiwona amaphoyisa. Hayi asisho. Hayi ubani baba lo? Baba ubani ngoni? Uma nkosikazi, Baba asisho yini kanona? uthena umlilo ubona futhi kwenzakalani? Shesha khuluma, shesha. Lona lephimbo elimahle bengizocela. Ngiyabona ukuthi ngathi ngiyaphuthuma emhlanganweni kodwa ngindoda enkulu kumele nihloniphe sihlale phansi stop. Ake ngibeke lana induku yami. Hayi, ngakho ungakhela umuzi wakho Sithole. Ngawubona kancane ku-television. Shela ingakula ngoba wena uthi umuzi wami mkhulu. Hayi, muhle kakhulu umuzi wakho. Umsebenzi wakho uyancomeka Sithole. Kodwa ke sihlale phansi stop. Abona ndoda amadoda siyayizamela. Yebo. Hayi, mina ngeke ngizethula. Igama lami ngingumenziwa. Hayi nebantu. Lesibona isimali sisi. Nkosikazi, igama lami ngingumenziwa ngothando wangizwa plus abangaziwa ngibiza ngotiyo. Sho, into engizele lapho ngize kuwe Sithole. Ngithi ndoda ake ngizokhuluma nawe. Ngiyabona ukuthi ngathi ngiyaphuthuma emhlanganweni kodwa Ukuthi uma kona ngicela siyabona. nelithi umoya. Ungalo wazi ukuthi uyasibambeza. Hayi, hlisana umoya. Hayibo. Hlisana umoya. Sithole ake ngikhumbuze nje. Ngindoda enkulu mina kuye kuthiwe umenzi uyakhohlwa kodwa umenziwa akakhohlwa. Nami ngokunjalo ukuhlonipha okukhulu ake ngibeke isigqoko phansi. Ngokuhlonipha okukhulu nami ngithi ake ngize la kuwe Sithole ngizokubonga. Ngithe ngibona ku-television ngathi hayi le ndoda mina ngathi ngiyayazi. Ngibona le star man. Khuluma ngani? Awusebenza. Lalela-ke Sithole kunengozi eyenzeka 10 years ago. Le koMafikeng angazi ngiyakhumbula yini. Khuluma ngani lo muntu? Beka ngiyakhathela. Yeah. Kunengozi eyenzeka eMafikeng. Ngathi mangabe ngiphaphama Sithole. Ngabona ubuso bakho umfanekiso ongesoze wasuka kumina. Lo mfanekiso lona ngithi ngithe ngabe ngibona ku-television ngibona isikama ngathi oh it's that guy. Oh, nkosikazi. Khuluma ngani manje lo muntu baba? Cha, njengoba section sisiyakhanyela. Ngiyakhumbula. Awushayela ngathi awunamqondo lapha kuloya msila. Ngathi ngiyoyibona ukuthi yophelela phela. Hayibo baba. Nangu ehlangana nelori yamshiya khona lapho. Yo, uthini la? Hayi. Ngase ngiyaphuma emotweni. Kahlaleyo. Ngiyayazi mina i-CPR ngoba Hande. Lalela-ke yona-ke ngibambe kakhulu kwi-CPR. That kiss man. Ngithi phela kiss bulayi. So manje-ke into enkulu Sithole ngithe ngabe Senzoyenza itiye mfana. Hayi, ngivele itiye. siyabonga nkosikazi. Ngithe ngabe ngibona umsebenzi wakho ku-television. Ngabona ukuthi hayi le ndoda engathenza kahle emphakathini ngithi uyathanda ukusizisiza.
Ngiyabonga mama. Hayi baba nawe singaphuza. Bonke basokuhlala phansi, hlala Phansi uhlala phansi baba. Ngike ngathi mengabe ngiphaphama nami emva kwengozi leyo Sithole. Ngase iba nemibuzo yabona ngase ngizamfaka ngazama imdando ukuthi ngithole ngazama amaphephandabeni ngafaka nama television kodwa ngiyabona ukuthi okazi wahlangana nakho lokho. Ndoda ngithe nje okhulu kakhulu ngizobe ngiphinda futhi lelo umenzi uyakhohlwa kodwa umenzi wakakhohlwa. Into engishoyo kuwe ukuthi ngithe ngibona umsebenzi wakho ku television ngabona ukuthi hayi le ndoda lezimisela thanda ukusiza umphakathi. Isizwe ngiyathanda indoda esebenza kakhulu njenganawe Sithole. Abona ukuthi aletha amandla yona isinganawo. Hayi Sitholeke ngenxa yomsebenzi wakho nezinto ozenzayo emphakathini. Mina ngindoda enkulu abaningi bantu phela uma ngaseyona ingelosi ngaqala vele ngangesiyona ingelosi kodwa sekingcono manje umsebenzi wami yakhaya yabona isibusiso umuntu uyayicelela kuyena uNkulunkulu hayi ke ngithe angisayimisheke nje misunderstanding angisiyena ekhaya kodwa Ayisadingi baphoyisa. Ungabodlala abantu bonke. Hayi sasadingi asadingi. Phela kanjalo-ke umdlalo wethu nathi sisibonele ukuthi umenziwa loyo baqabanga ukuthi mhlawumbe uyisigebengu or noma umuntu oze ngezinto ezimbi. Sibonile ukuthi uze ngezinto ezinhle baqinisile babathi umenziwa akakhohlwa kodwa umenzi